kukule kunayo ngigeza ngani? Ungakhipha imali? Imali imcoko mfo. Yo, Kungana wahamba Shem. uthini? What up YouTube, this is your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. There's no formula when it comes to these things of relationship, but I Usmazi TV, I'm the answer bafowethu. Sise Carolina namhlanje, phethe me out, ufuna ukusitshela istory sakhe ukuthi ikhambe nini. Kanjani awuthiyami? Sithini lapho? Ubani igama man? Igama lami ngisimangalise but estradini bangibiza uMadomane. Mfethu ngisacela uchazele abantu ukuthi kuse kwenzakalani lana sikuphi nendawo. Chazele nje balandeli bami ukuthi namhlanje indaba ubhalela ishow. Lana siseke eMpumalanga eCarolina eKasi. Kasi nje lokuyikasi nje. Yeah. So ngibhalele ukuthi mina ngifuna ngibukise ukuthi lento engicabangayo ingiyo. Lento engicabanga ukuthi umuntu wami uyangijolela because yabo solo nalomcabangelo. Manje ngifuna mina ungisize ngithole leqiniso lelo. So manje nina noyithiwa uthiyami nesikhathi esingakanani intshole? Yeah, sinabo 3 years Brian. 3 years niyiphusha ratings. Silandi 4 years manje Brian. Manje seyimapha ama red flag manje usuqala ukubona ngakuthi ayingenzeka lo mama lo sekaphuma endleleni athi ngithi into Usmazi man afike la ekhero. Lo muntu lona yabona lento iqala manje ngokuthi akafuni ku empedeni yabo akafuni ukungishayisa into ka1. Yebo siyakhathele. Sure. Udemand imali too much uyabona. Nje lezinto lelo izinto mani wenza izinto mani lengingakasi ngizibone for the past 2 years. Okay, ushintshile Grencha. Ushintshe react vele. Lo bekube nomcabango ukuthi ngize ngicabanga ukuthi yabo kuzuthi uyangijolela that is why ngikuthintile awuthi ukuthi ungisize yabo. So awuthiyami nanga umbuzo wami wokugcina ushosho ukuthi ufuna sishaye ratings ngithi sengishayile ama investigation ngibuya kuwe ne evidence ngeke ushintshe umqondo na uthi Usmazi asibeke lezi zinto zama camera umuntu wami lo ngiyamthanda awuthiyami usho bengeke ngikubize Brian ifa ngekho sure bengeke ngikubize hayi ngiyakuzwa mfowethu wena biyele endlini mina ngizoshaya isipani bese sengibuya kuwe ne evidence. Danke awuthiyami. Awezi man ube grand ne? Awezi. Bafethu unezwela uthini ume out uthini ake siqhubekele phambili sishaye ratings usho beyangeka ngisusa indlela ende kangaka ngifike ekhero bafethu if ever beyangekho show. It's your boy Usmazi. Let's do what we do best of which is what the investigation. Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani vala la. What up YouTube, this is your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. This is after the investigation bafethu ngimeno me out. Awuthiyami ugrand. Ngigrand awuthiyami since wangicela ukuthi ngikushayele lesipani uthini lo my system ugcine nini awuthiyami. Lo my system ngimgcine kuthanga mangimfonela vele so nidayela nyano yabona. Sure. Angazi nami kwenzakalani. So engifuna kwazi iqiniso kahle kwenzakalani. Okay, awuthiyami ngivayile ngashaya isipani. Esipanini sami mfethu ngithole na information engifuna ukukhombisa yona manje ne. Buka la awuthiyami angazi ukuthi uyamkena yini umuntu wakho lo. Yeah nguye Muslim. Uyayikena lo mjita vaya naye. Mjita awuthi yami ngihlala naye Muslim. Uthini kimi? Ngishila naye athi siba nokuhlala nje mara ngisho ukuthi yabo siba nokuhlala. Umjito maziyo khona la elokishini. Manje njengoba sobona information ekanje awuthiyami uthini wena ufuna senze njani? Ngifuna ukuzibonela. Sure. Angifuna ukuzibonela because ngathi ngenziwe ibhari ngiyo le art kahle ngenza ibhari. Yebo. Bafethu unamuza ume out uthini uthi ufuna ukuyibona ratings asiphume kanje awuthiyami asivaye siyibona ratings. Asihambe cameraman let's go. Asivaye me out.
Uthini nesikhathi singakanani niphusha nalo mntwana? Sesinabo 2 years, 3 years. 2 years yonke mfethu. Nesikhathi eside. Lo muntu uyakubhayizisa usiya. Zwakala camera. Angibhayisa rap. Uyababona kada. Amasimba lawo. Uyawabona mfowethu. Lamasimba lawa yini manje? Asifana. Seyinda amasimba manje. Yinda. Woza cameraman. Yinda amasimba manje. Kahle wena uyangijwayela wena. Awuthiyamenzani la? Yetha bazongijwayela wenzani Miriam Spar. Miriam yakho wena. Ngibani bar kahle. Ngibani silima kahle. Okay ngibando. Endoda. Hayi mfo ngijwayela kabi. I-boyfriend yakho kahle mina Uhlala nawe la ikasi mfo. Khuluma nawo. Mara ngicela ukuthi nge-boyfriend musi. Wena bazongijwayela kabi. Kahle nina amantombazana nini ngayiphi Usithole kanjani? Wena wenza lamasimba emva kwami. Sokuthi uyangistalka mina. Why uyangistalka? Wenza lamasimba emva kwami. Hayi. Njalo my sister uyakustalka lo mjida. Kumele afike ngamakhamera la. Njalo mina ngifuna ukubona kuba nenkulumo-nyana, uba nenkulumo-nyana. Inkinga nawe awufuni nemali. Hayi. Awufuni Ungathemba unediza mina wena. ngibuza ukuthi ngibani Kahle wena M4. ngibuza ukuthi ngibani lo indoda ume kancane ngiyakungiyeza kuwe nto indoda ngiyeza kuwe ngibani lo i-boyfriend yami. Angisho wena uthole yena. ngithole yena njani Yebo phela kwangekuze ungithole esihlahleni. ngithole uhamba wedwa mina ngithole njani uhamba Mara ngakutshela ukuthi nge-boyfriend. boyfriend yakho ujoyelwa ngibani senguwe ujoyelwa ngibani ujoyelwa ngibani ngiboni nini. ngiboni kanjani ume phambi kwabani Ngihlala nawe khona yakena ukuthi wena wenzani. ume phambi kwabani Ngihlala nawe khoneni. Nani nekhaya? kusho ukuthini dog kusho ukuthini Ngathi kusho ukuthini mfo. phila sonke mfethu intombi ibhala ukuthi madumani Wena ngiba. Sani matumane hambani mfowethu wena umdlela ithende lo mjida. awuthi yami le ngiphila Umdlela ithende lo mjida. awuthi yami le ngiphila nayo ngithi ukuthi manje ngeke ngasipayiswa Amaphilisi akhushulwa imali ngeke u-expect ukuthi ngeke ngize ngichithe ngokungakhiphi imali. Imali uyakumele uyikhiphe ke yona. Uthini my Ngiyakupha sister? mos imali mfo. Ngiyakupha imali. Maye wena ngisakupha imali kanjani? Makufuna wena. Uyakupha imali. Uyangipha. cosmetic ibalulekile Hayi man ngazodlala cosmetic ngami. ibalulekile Ama-feelings akhushulwa ngemali my sister. Ma-feelings imali. Mangana mali vele ama-feelings ayehla cabanga. Uyamuza uthini lo muntu awuthiyama. Okay kahle mfo mina nawe yini lento esenzayo manje kahle. Siyathandzana. Ngibangiboni njani. Mina ngithanda nawe. Angeke njani. mina njani Ngiyanithanda nawe. Angeke. Angisho inhliziyo yami. Ikunza ihlali Yebo uthini my sister ngibani ke maye ukhokha kahle la for ama-feelings. Nangu ngiyawukhipha imali kazi. Akhuphuke ama-feelings. Angeke cabanga ngisakejola. Nawe. Hayi ayikho indaba mina Abasibambeni le. Uthembe kangaka. Ubhayizisa kanjani mfethu umuntu wami lo nini ngiphusha naye wena ufika manje la kasi wena sozobhayizisa uzongibuka ngibukele. yebo Angibukeli wena. ngibuke njani Angibukeli mfowethu. njani Bona my sister masiso isituation umisa njani kahle kahle. Ngibathatha bonke. Hayi Ngibathatha bonke. ngeke. Ngani uthi ngapha bayikhipha imali? Mara naye ngiyamthanda musi. Awuthi uthini wena mina ngibhalelwe nguwe awuthiyami. Mina ngikubhalela awuthanga ukuthi mina ngifuna iqiniso sengilitholile iqiniso ukuthi kahle kahle kwenzakalani emfo angimazi angiyazi out ngicela ukuthi ngisize ngizothola ukuthi kahle kahle yini into sengiyabona ukuthi kahle kahle yini into ayenzayo sengiyabona ukuthi kahle kahle shuthi Mina nawe asinankinga imali, asinadinkinga imali. Indaba my sister akakhokhi Akakhokhi imali. ngiyakupha imali Malini? 100 rand. mara ngiyakupha Plus customer. If oil 150. I think 100 rand. imali shuthi wena my sister kanti wena usebenzi relaxa awuthiyami indaba wena unika my sister imali engaka manje. awuthiyami umuntu wesifazane awuthiyami imphatha grand awuthiyami umuntu wesifazane ubalulekile Relaxa mina. awunayo intombi mfo lapho uyakhona awume kancane awunayo intombi lapho awume kancane ukhuluma ne-awuthiyami ungenzeni yakhe la yima awunayo intombi lapho uyakhona uringa nawo Sure. awunayo intombi lapho uyakhona ubalulekile awuthiyami uyayidinga i-cosmetic uyakudinga ukudla Yebo. yabo Hayi wena Asingihambe ke mina ngisale nilo cabanga. Ngoba nikwathi kubanga intombatane kana nikwathi kuthela. ukwazi khamba Ngiyahamba sanilo. lena mina ilungu Ngithe ngifuna nebawu2. ukwazi ukhethe manje simple ufuna manje akhethe ayaphuma mina Hayi so sangikhethike. Cause imali lithando. Yebo. sokuwa akungcono kuye emalini Hayi.
phela imali ngaphandle kwelithando nayo ayisebenzi yodwa angithi niyasitana niyalekelelana niyasitana la usho ukuthini my sister wena ufila njani awuthi yami lo muntu uthi ufuna ngapha uthando ngapha ukuthi ufuna imali uthini wena okay imali vele sonke siyayidinga ibalulekile so mara buka baluleke yini buka uthi ngamani mina phela ngiyageza mina ngiyaqoka ngiyadla nginabantwana ngithenga cosmetic i-cosmetic bantwana bambadla le cosmetic le vaseline lengifika nayo okay bantwana badla ivaseline ebusuku badla kude mara ngiyafika nama chips Russian ngiyafika manje ngiyafika nalo Russian yebo ukala thubani ngikale wena nomntana wakho ngisho akasazi bani bese kuseni yena ngiyasithenga 5 ngisithenga mina ngiyakhalela abantwana ukuthi bathi ngathi into etimnanzi ngapha wena awufuni nemali awangeke cabanga mara ngiyakuphi imali phela la mhlabeni sizamela abantu abethu cabanga yebo my sister nelithando lona siyalifuna mara nemali siyayifuna so kahle uyamuzwa me awuthini my sister alamanye amagama shethi uyangiyuza mina uyayizwa la uyangiyuza so into simple yabona mina nayi lento asiyeka achubeke nemali asiyeke cabanga asiyeke ngizokulandela ngilandela ngiyaphi ngiyakwati mosikhayini ngiyakwati hayi ufunani manje ekhaya kuphi hayi bophela umthole ngijolana yangithi usofunani kahle wena wafika ngakutshela mina mangiqala kujwayela ngathi ngijolana naye mina vele sengiphumile yebo wamtshela yebo ngamchazela wa understand 2 months wena ngithembe kangaka wavuma wena awuthi yami khona manje setimcala kanjani ngoba uyathi vele ukuthi kusukuse yakudala bengikhala ngemali kulo ngithembe kangaka uthi yami wona me awuthi ungena uyazi lana ukuthi kahle akunamali esinokuthi imphongo ngijolana nayo awume mayisozo ecanga awazi manje ufuna ukushaya ikhekhe ngemali la uyalithenga kulo my sister kahle awuthi yami uyalithenga man awuthi yami ngiqinile uyathengisa phela shuthi uyathengisa uyathengisa wena my sister angithengisi cabanga angithengisi nedi wabona buthando lemali lithando lelihamba lodwa kwabona amafeeling avuka wona ngaphandle kwemali unginike me awuthi wena kahle ume awuthi yazi ukuthi akanasithengo wena ufika uveza isithengo kuma yisister ushaya ikhekhe njenge house nami ngizogcina mina yebo ngingabhayiziseke machide ngoba machide ayasikhuluma la ngaphandle ngiyakuzwa awuthi yami into efana nalezo lethi ngokuthi unesithengo no uyakubona umjidi ukuhamba ngapha ngemuva uyangibona njengebhari ngihleli naye lapha yabo ngicocela inkinga zami shothi ngibona njengebhari uyasho ukuthi ibhari le sikhuluma kamnandi so bothini wena namuhla kimi bothini namuhla emini empo ngitshelile mpo ngakutshela ngithemba ayisebenzi into esimple mpo wena khetha khetha imali uruthando khetha noyi2 hamba nami nonke nje hawu uyafana ngijole naye 6 months ukhona musi koshintshana usho ukuthi bengangezwa next my sister njani asiyeke Bangadiluthi sodwa namuhla makangiphila imali siyabuya sinde soyi2 mara sengiyazi uthona masiphuza suka siphuza yabani mali isitezi ngiyabona ngoba mina ngisebenza mangithi ngifuna kushaya into ka1 wena ngibhayizisa hayi ngikhathele angeke ukhathazwa ilo mjidi ngathi ayikhipha imali vele kumele ngikhathale khona kakhulu yo me awuthi wena ufila kanjani ndoda uyayizwa situation njani umjida wakho lo umdlela umfazi ngemuva awuthi yami bengingazi ukuthi sure happy ngaloko mina serious awusiyathi it's prime usasiyathi yawo chapferi awuthi hayi kuthi ngicabane ngoba vele abantu labajola ndawonye kufanele kubamba nendazeni ngibulala yebo nawe mfo qhubekani nomuntu mina ngizokulandelela cabanga inteka sami mina aphambe phela sothetha yena mina hayi phela ngumuntu wamakudala okay umuntu wakudala angisavele bona ukuthi besibona lapha okay nibe happy ke ne nibe happy ngithembe so Ebrahim ngithembe so yo asitamile kube right empilweni yazo utshole nemali yavo bazokuvithiza abafana yavo bayokuma oh my sister awuthi ukansona lekukule kunayo ngiyigeza ngani ungakhipha imali imcoko mfo kungana wahamba shem uthini my sister manje 3 years ye relationship yonke neyiyeka namuhla siyayiyeka ngenxa yemali uthini ume awuthe phela ukwathi ukuthi ukuthola usebenza bese lapho uyeke lo msebenzi ngoba mina sengifikile ayiconnect leyo
Ngiyakuzwa my sister. Simple iqhubeke noyithuna mina angeke saba khona nje. Awukhululeka ngoba sithi ayiqhuba makufuna. Khohlwa. Makufuna mina sazoyiqhuba. Hoya. Ngingakathi cha. Khohlwa. Mara my sister 3 years yonke we kule relationship. Oqala uyamazi ukuthi umuntu onjani. Unjani? Yimi kokuqala uyamazi. Umuntu onjani? Angifuni kwathi yena vele mina ngathi imali yakhe. Yo. Angidingi ukuthi ngimathi Angeke lekunjani. sikwazi ukuthi nawe mhlambe soyagula nyana. Hayi noma ngingagula solithethe already. Hawa. Yo. Ora mangigula awunayo mbhowa sambe siyotesta sikhokotela soyithi. Hayi testa noyithuna umuntu wakho mina ngangifaka. Hamba netesta nemali yakho. Kanjani ukuthi uyagula umazi kanjani Uhlala wena? nabani? Uhlala nabani? Ngihlala naye phela lo muntu. Nixoxe. Hayi phela amaphilisi amahala esibhedlela mfo. Yo. Sizowaphuza soyi2. Ngenxa ye girlfriend ala wena. Nabani? Nawe. Nabani? Imali imcoko bhuti. Sikhathela kudlalwa abafana. Ungithanda ucede lapho. Ungivithithe ungana next. Mawuthola imali bona labangcono. Ha ngeke. Awuthiyami yamuza uthini my sister. Shuthi kahle bo my sister abama girlfriend ala wenza kahle kahle. Ibalekile le nto intombazana ayinika imali. Angeke ngiphile ngamagosi lo mina. Yo. Nawo machini sona ufuna amasimba angeke uphile ngamasimba every day. Yeah. Mina ngi-out ephanda ngiyahasila mina ngiyahasila. Wena should ufuna understand ukuthi mina ngiyahasila. Uyakala umsebenzi lo right uqolela khasila ukanti uzokhona ukumenza. Barosala ngiyahasila ngi-out ehasila. Isimambe sala namakamera akho. Nayi imali yakho le. Nayi imali Hey, yakho. imali ngisazoyilandelela kwawena. Ume kimi. Ngisafuna uphinde ngubone ekhaya. Ngaphinde ngiwenze next nje. Wena ngiyakufonela uzama ngithengela le phone le ngakuthengela ngizokufonela ngayo. Okay ngicela ungangifonele le phone nami engayithenga ngemali Mina yakho. ngizokufonela ke. Please. Ngiyacela tu. Ngiyacela. Mina awuthini wena njengoba sifika lana isituation sitholi kanje. Hayi mina vele hayi sengigeza izandla ngiyabonga. Sure. My sister uthi ufuna imali. Nayi imali yakho. Girlfriend ala wena. Iyashesha kuphuma cha ba. Yeah. Inhlupheko iyashesha kuphuma. Any right iphuma inhlupheko because nami senginawo khona. Angeke ngiphele amandla. Yeah. Ngizoba grant la. Ngizolwa. Maybe ngizawuya masonayo imali. Ngizobuya. Hayi ngibe ngitholela abasangcono nakubo. Ha? Angeke. Ngcono wazi ngani ukhona? Njengami. Wazi ngani ukhona lo ngcono? Oh nawe yajola. Yo ene lo ngiyambhela cabanga. Nangina. Angithi ngiyajola mina. Yo. Usazobuya la. Akhohlwa ke. No, awuthiyami uthini wena sivala ishow awuthiyami yayibo. Ngoba manje siyafika uma isisa siyamthola ukuthi ufuna imali nje qha. Akanandaba nginothando ukuthi kwenzakalani nini kanjani. Mina inkinga lo Cherlo ngimenze lesikhathi lebe sisithandana sisijola mina naye. Yeah. Like abekangangiboni nje nge-out shoot yena kahle kahle bekangibuka nje ngebar. Sure. Bar ukuthi ale ibar le. Ibar le. So manje ku brand yena kachubeke aye phambili nami ngizochubeka impilo ayimi. Ngiyakuzwa uthiyami. Ngiyavuka kusasa futhi ngiyavuka ngiyathintitha kusasa ishayile. Uba grand. Ngiba grand. So ungasho ukuthi today iyasho la 99 ikusizile ukuthi ulithole iqiniso. Hayi ngiyabonga mina ngisizile Brian futhi hayi ngibonga wena Brian. Thank you uthiyami. Uthi ngawubona ama true colors alo muntu ukuthi umuntu onjani. Shuthi akusiyo into yokuqala ayenza le. Yeah hayi. Lokuningi hayi. Ngiyabonga Brian ngibonga wena. Okay. Bafethu it's your boy Smazi ngithini rooftop siyafika kada siyabona ukuthi situation kanjani rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani until next time bafethu vale kada.